Thokozani-ke ngamzakwethu umkhulu wasemakhosini lo ndaba enhlixoxa ngofakazi. Ngifuna ukuthi nje kuwena ongabi namali nkosi yami yokuya enyangeni. Ngiyanibingelela nonke. Ngiyanibingelela nonke nje emagumbini amane omhlaba. Ngiyanibingelela futhi ngoba ngiyabuye ngilibale ukunibingelela nonke amavidiyo. Cause ngisuke sengijahe ukuthi ngidlulise imeseji ingathi idlule noma engathi idine lo muntu ola kumina ngigcine sengiyema ngingasaziswa nami nokuthi ngithini phambi kwenu. Senze nje iy'ngane zakwethu sizokhuluma ngesichitho lana nesilwane. Ukusixosha nokusivimba nokujwayela ukuthi ulokhu uzana. Uma ungenayo imali yokuza kumelaphi enyangeni, sengiyakucebisa uma kukusizile lokhu, ngiyokubona ngokuthi ubonge noma nje ngo-R100 or any money oyobonga ngayo kumkhulu wasemakhosini. Ufone ubuze ukuthi mkhulu ngingakusendela kanjani imali ewukuthini noma yasekutheni, ngoba angifuni indaba olokhu uzongifunda uma ufuna ngiyoma ebhenki. Ngiyoma ama-queue lapha uthole ukuthi anginaso isikhathi, angazi ukuthi ngizoyikhipha nini leyo mali yama-wallet. Cha, sengisho lokho kuwena othanda ukuthi ungibonge, kodwa-ke sebenzisa nazi izinto. Ibhakede lakho lizobe u-10 litre noma 25 litre kuwena, kodwa from 10 litre ufuna ungilungisele lezi zinto lezi ukuze uzokwazi ukulwa nesilwane. Shibhoshu akube ushibhoshu wangempela. Kungabili aboshibhoshu laba ababili amafutha laba owafica bechichela amafutha shibhoshu bamanje. At least sebenzisa i-JSE. Uma ukuthi labo shibhoshu balokhuzana okuyibona shibhoshu engikwazi ukuthi uyashisa. Ibona shibhoshu engiwaziyo-ke, hhayi le mfafube lana ekhona egcwele. Shibhoshu, u-rub salt, uviniga, ngabe umhlophe noma umnyama. Ukuze uzoyishaya zonke lezi zinto. Uyongifunela i-entrance. Lezi zinto lezi uyayibona sengiyibalile. Uyongifunela lento ekuthiwa i-camphor blocks. Ya, ungifunele zona lezo zinto. Uthi nje kancane lento ekuthiwa u-curry powder. Ya, especially uma uzogeza ngofaka u-curry powder, but uma uzogquma ungawufaki ngoba uzokuhisha. Ngoba uzokuhisha impela nje kakhulu. Senze njalo. Lezi zinto uyayihlanganisa nje kahle, uyiqoqe zihlangane. Ubeke amanzi akho uwafake la. Bese uthatha nje i-drop. Noma ngasabe ngi-drop kakhulu. Uthi ukwenze nje noma ngabe ispoon, noma ngabe i-teaspoon. Bese kuba lokho okunye ispoon nje sikashibhoshu, okunye noma ungakufaka kube ama-teaspoon. Uhambe uyogeza. Uma ngabe uzogquma njalo, ubilise amanzi lapho, ufake usawoti wakho uthi ukubila. Bese ufake i-camphor blocks laphana. Hlanganise zonke lezi zinto bese ngale nkathi sowuyogquma lapho ufane usukuphosa kanye. Then bese uyagquma, uyagquma. Uma ugquma make sure ukuthi uma unesilwane nesichitho nani wenze sure ukuthi ulayite ikhandlela elibomvu, elihlaza, eliyelo nelimhlophe. Lawo makhandlela uwabeke la phambi kwakho. If useduze, I would like to ukuthi usondele kumkhulu wasemakhosini azokubusisela, ukhanyise ngemali yakho nje emhlophe ukuthi sokukhulekisa amakhandlela. Then okunye so bese siyabona ukuhamba kwesikhathi. Bese uyaqhuma, uyaphalaza. Umake sure ukuthi uyageza futhi nangakho. Kuphela u-5 days. Bese nje uyama, uyathula ubuke ukuthi ama-results azothini, izohlala ifilimu. Kulokhu osuke kade kulokhu uzima ufuna ukuthi uchele, uzama ukuyofuna nesihlabathi sasolwandle noma sasemfuleni. Ukuthi ukuchela nje uchelisise ngawo. Thokozani-ke ngane zakwethu. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba elixoxa ngofakazi nje uyodlulise. Ngifuna ukuthi wena ubuye uzobonga. Uma kuba deep sikudlula lokhu siqhubeka sisakuhlupha. Ubuye uze kumkhulu wasemakhosini uzohlola ukuthi mkhulu ngihlushwe into ekanje, khipha inkanyiso bese siyabona sikuthatha sikusiza kanjani. Kosho ukuthi izinto zakho sokuyisicabanga ukuthi kufanele ube deep sikwenze insebenzo ethanda ukujula.
kakhulu kunakuqala. Ngiyokutshela mina ukuthi usuka la uyaphi uyaphi. Start leso. Kunini nesichitho, kunini nisuke ninesilwane esikuhluphayo, njalo njalo. Makhosi ndawo. Singane zedlozi. Ngibingelela nonke nje emagumbini amane omhlaba. Enyakatho, eningizimu, entshonalanga, enhla nasezansi, Goli, Ndwede, kuphi kuphi. Sondelane. Mkhulu wasemakhosini usasekhona, akakayi indawo. Respect, it's what I need. Thokozani-ke makhosi. Namba kusaseyiyo 072 887 1995. Ayikhale.